Post. Cha, ngithi ake ngibambe, angizwa. Ngifuna uSicebi. Ngifuna inkosi emagcokama. Uma ngaba abafana beshela uthini? Uthi mina ngithathe. Uthi mina ngithathe. Uthi mina ngithathe. Uthi mina ngithathiwe. Hey, hamashiwe le le le. Shiwe le le, hamashiwe le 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 le. Hamashiwe le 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 le. Hey, umthwalo wa. Hey, uyago. Awu hey ho. Asabe, gijima. Hey, umthwalo wa. Hey, uyago. Siyabonga kakhulu bafowethu. Ake ngibonge nje ikhansela lalendawo. Bese ngibonga uformer president wethu omkhulu laphana uZuma, ngeke ngikwazi ukumbiza ngegama. Ngibonge nje abakhona bonke laphana etendeni. Angikwazi ukukhuluma bafowethu, abangaziyo ngiyayifela nje amahloni, bangazi abantu abaningi. So nje ngizoba mfishane. Angizwa. U-10 111. No, inkinga kumele kungene abanye abaculi manje. Isikhathi siphelile. Impela. Yebo. Ngisaba oluba intatheli. Awukhumala. Angizwa. Ikhanya ngempela ngawe. Okay bafethu, kulungile, siyabonga, siyabonga kakhulu bafethu. Onathi nangokuzayo ningaphinda futhi nibe baningi kangaka. Siyabuya futhi bafowethu. Abaningi bakhalile ukuthi basemadrobheni abakwazanga ukuthi umcimbi bawubone. Sizobuya maduze bafowethu ukuze sonke sizowubona umcimbi, ukuze sonke sizobona ubuhle obungaka. Ngiphinde ngibonge nelindela okuyirenki yethu ekhona esixhase ngamatekisi ukuthi alande abantu. Awamaningi amarenki enza lokhu. Siyabonga kakhulu, engathi kungaqhubeka kwande. Engathi kungaqhubeka kwande ngama-owner. Phambili ngama-owner, phambili. Phambili ngelindela, phambili. Phambili ngelindela, phambili. Phambili ngo-driver, phambili. Sawina bafana, sawina. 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 Up, limit up. Up, limit up. Up, limit up. Siyabonga kakhulu bafowethu. One, two. Ulimit. Ulimit. Ayingathi u10 111 awudlalanga. Woza qhawe, ngeke mfethu. Kuthiwa udlalanga u10 111. Hayi, uthi angimxolisele ku-USB abayikhohliwe naleyo ngoma, siyaxolisa. Uyamkhohlisa. Into engisho ngithi besingahlelanga ukudlala namhlanje, awukho kwi-list. Saxolisa kakhulu ngalokho. Angazi DJ. Bayakhala kodwa awukho kwi-list. Okay. Hallelujah, kuthiwa faka USB la ngapho. Okay. Baba. Mana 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 wethu, hallelujah. Mana mfethu. Cela usifakele USB enengoma lapho kalimithi mayikhona qhawe. Oh. Bafowethu, siyabonga kakhulu. Nisale kahle. Hayi. Sizolenza uhlelo vela ngakami. Hawu. Ngitshele ngicela ukusebenza. Ake nimshele ihlombe elikhulu limithi. Bengabe bafowethu ngiyona kancane nje sengiyaqeda. Ngibona ngazi ukuthi kunomama ngalimithi la. Ngiyacela ukuthi bafowethu kinimbone. Just nje ukubonga kungayintokozo enkulu. Ngicela umama ngalimithi asondele eze naye futhi ulimithi ngoba ambambe ulimithi engabe saphuma. Ngicela umama nje kalimithi ngiyacela bafowethu esele sezobingelela abantu bengane yakhe. Ngibona ngathi ukhona umama kalimithi. Ngicela nibuye limithi qhawe. Woza woza limithi nomama mfethu. Limithi okube romantic nje just for once nje. Uselokhethi nje. Awubheke bakithi lobu buhle lobu. Ah bafethu ake nibabuke bafethu laba bantu. Ehhe naba nje. Ngicela babeze ngapho baba. Ya. Ukubonga nje bazali bami kuphela. Sanibona. Ninjani? Ah ngithi asidlulise ukubonga nje kubantu bonke bala kwaNxamalala ngokusupporta lapha kwaNala. Siyabonga kakhulu. Noma ubhuti engekho nje sengizobamba isikhundla sakhe noma ngoba engahamba ngangena la kumakoti. Ngibambile sekuyikho ungena kanjalo. Hayi sibonge kakhulu bafowethu. Ulimit nimzalile namenza ingane yenu nani. Siyabonga kakhulu. Hayi bamba ke Ndlovukazi. Sanibonani. Ninjani? Uye umama imithi kaMamhlongo. Nanokuba sibonge kini nonke enimsapotile namvotela kulimithi namvotela nayikhandla ngakho konke nadela imali zenu. Ngiyambongela umntanami esemncane, ngimfisela ukuphila. Ngimfisela ukuphila nempumelelo eqhubekela phambili. Ngiyabonga. Okay. Siyabonga kakhulu futhi. Ngicabanga ukuthi sonke ngoba sila savota ngithi. Kunjalo ngithi. Inapha ama alphabet sesiwashaya manje AN ngithi. Siyabonga kakhulu bafethu. Angazi noma yini khonta yethu lena. Ngiyayibona ngithi. Iyo lena ibhala ukuthi limithi angithi ngiyayibona. Asiphinde sibongele no number 2 wethu okuwumenzi kade ekhona lapha emcimbini. Siyambongela ngithi. Siyambongela ngathi siyamthanda umenza ngithi. Siyabathanda bonke abaculi ababeka i-competition angithi. Siyamthanda uSiceba ngithi. Siyamthanda uSolaza ngithi. Siyamthanda umkhulekelo ngithi. Siyamthanda umzukulu ngithi. Siyamthanda uGatshena ngithi. Siyamthanda uNjoko ngithi. Ngikhuluma ke ngabantu esasinabo kwi-competition nalabo futhi abagcina bephumile nabo. Siyababongela ukuthi bake baba ingxenye yomcimbi kusaqala. Siyathemba ukuthi nangokuzayo kuzobalungela. Kodwa nje okwamanje angithi ngiyabonga kakhulu nokuthi nangivotele naphinde navotela umenzi waphuma bo number 2 wathola lokho akutholayo oku-70,000 nami ngathola lokho engikutholayo okuyikhwadama. Siyabonga kakhulu bafethu, siyathemba ukuthi ngonyaka ozayo nizovota futhi niphinde ninike omunye umculi ikhwadama. Ngiyacela ukuthi nenze kanjalo bafowethu ukuze singabaculi sizoba nama-quantum sibe baningi. Yezwa. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi eyabaculi nishiye kubaculi bese ukuthi eyabalandeli nishiye kubalandeli. Akekho umculo oxabene nomunye. Niyezwa. Cela niyikhiphe le nkolelo ukuthi khona umculo oxabene nomunye. Niyezwa? Njengoba nisibona sila singabaculi siyezwana silibandla. Niyezwa ngithi. Siyabonga kakhulu bafowethu. Nisale kahle asimamele abanye abaculi. Hayi. Ake nimshele ihlambu lemithi. Ake nimshele izandla lemithi. Niyamazi umjito ethi mkhuzi umntanakhe ngayi. Khuzi umntanakhe ngayi. Ngoba sobe ye kwenze njani bese kanjani kuze kwenjani into yakho sholo kwenze njani ithi mkhuzi awuvume ngomdlalo Ngithi mkhozi umntanakhe ngayi Khozi umntanakhe ngayi Ngoba sobe Ye kwenze njani bese kwenjani kuze kwenjani into yakho kwenze njani ithi mkhozi Are you ready for mkhulekelo? Are you ready for uKing Nuba? Ngicela uzowa kaGcaba bayamcela bahamba naye. Angazi ungakuphi bafethu. Ngicela uzowa kaGcaba eye kubantu ahamba nabo eze nga backstage noma emotweni mahamba ngemoto. Bayamcela ahamba nabo. U-Amanda wakabantu. Jumbo. Sekhona u-Amanda Jumbo futhi. Ngicela u-Amanda wakaZuma. Ngicela Amanda wakazuma othukele ehambe bafethu enze nga backstage ukuze kwazi Cela uAmanda wakazuma eze ngabe backstage bekwazi ukumbona ehamba nabo. Ungalahli ingane bakithi inkolo yolihola ngani? Ngoba kufaka ithu. DJ faka bathi umkhulekelo umfoka Mpungose lapha enkandla emandaba. Idedele mfana kithi konakele. Konakele mbawo. Sanibonani. Xolisa ukuyivala ingoma kuqala. Niyaphila ngithi? Hayibo, angikhuze nami ngiyayibuzisa. Abantu uyabeza uma bephila. Ni right angithi? Ngiyaxolisa kunomyalezo enguthola mangena manje. Ubaba uNxamalala unenkinga yokuphuma. Cela nimkhulule bakithi. Inkosi yesizwe. Banxamalala ngicela nimkhulule ngapha akwazi ukukhululeka kahle. Ngiyacela ngane zakwethu nimnike ispace umhlonishwa. Ngiyacela ngiyacela. Ni right angithi? Ngicela ukubuza uma kunamakhosi esizweni aseduzane nabahlonishwa ngicela ningiboleke ningibambele ikapisi. Umfana wasekhaya, eh? Ni right angithi? Ngizokunika futhi kusasa. Asambe DJ. Ngiyabonga kakhulu. Thank you. Ngijabule kakhulu. Ngifisa ukubonga before ngeke stage. Baze bamnandi abantu kwashiya indaba. Ngijabule kakhulu. La kwaNxamalala ngivakashile izekhaya. Ulimitha kuyena makhelwane wakwethu. Ngijabule kakhulu. Le moto kuyona yangale eyangakwethu. Ngithokoza kakhulu. Besiqhathe nazo lezi nsizwa navota. Mina ngangangibebikho kulo mcimbi kube anivotanga nina. Nani nishaya ekhaya nithi ngeke siyeke futhi phinde sishaye ekhaya. Ivotela limithi ngeke siyeke futhi ivotela umkhuleko ngithi. Bengabe ngenza iphutha. Kwi top 50 ngafakwa yini, kwi top 40 ngafakwa yini, kwi top 30 ngazibona noma 28 angithi. Ngihamba ngodlala eThekwini angikwazi ukungenzela ekhaya. Kithi lapha kwaNxamalala kukithi. Ngiyabonga kakhulu. Khona into kodwa engiyifisa, ngisithi isifiso sami noma ngiyaphahluka. Isifiso sami ukuthi angani noma ngiqagela kahle. Lo mcimbi ngathi owakwaNala, owakwaNxamalala. Nginamanga? Umndeni kaNala uthande umphakathi wakwaNxamalala ukuthi mawenze njani, mawu-celebrate angithi. Ngiyafisa umasipala waseNkandla wenza umcimbi ucelebrate into kaLimit. Ngiyafisa ngisho kahle. Ngiyafisa i-district iKing Cetshwayo iyazi ukuthi uLimit akusiyena okaNala, akusiyena waseNkandla, but we-district futhi akuyiwa district. uLimit usengwane, usengomhlaba angithi. Ngiyafisa ukuthi umhlaba ucelebrate kodwa uqoqwe i-district kanye nani neNkandla umasipala wethu. Lokhu uma ukuthi kuyakwenzeka isifiso sami sibe sifezekile. Nihlangane nonke. Ngibonga kakhulu nje ilokhuzana amatekisi angaphi ilindela association ikhipha amatekisi anilanda angithi. Ngifisa ngelinye ilanga kuthiwe nanti isobha ngegama likaLimit ake niye eNkandla niqoqa abantu bahlangane estadium, sine stadium la eNkandla. Kwenziwe into enhle esihlanganisa iNkandla yonke noma idistrict yonke. Isifiso sami leso. Kusuka namhlanje kungabe ukuthi kuzodlula izinyanga eziwu-17 kodwa kusuka namhlanje isifiso sami leso. Ngingajabula kakhulu, nginithanda nibahle futhi ngathi singaphinde sibonane futhi ey'nsukwini nje. Ibhalele le ncwadi sengiyishilo. Ngiyabonga kakhulu. Ngithokoza kakhulu kwaNxamalala, ngifuna ngikhuleke isebukhosini sinoNxamalala lapha. Ngiyathokoza kakhulu sinamakhosi akithi lapha, sinamagwaza. Ngiyathokoza kakhulu. Ngiyingane mina ngizelwe yibo. Ngiyafisa ukuthi amakhosi onke aseNkandla ahlangane ngelinye ilanga estadium azocelebrate into yengane yawo. Nawo mhlawumbe axhawule ngezinto noLimit uyadeserve ukuthi phezu kwemoto uthini umkhandlu ne-district umnikeze into eyisipho. Angisukwanda kakhulu ngande ngengoma. Ngiyabonga. Woza DJ. Yabo. Yabo khulumela kahle ngeke. Yabo wethu ni. Hey, waze wafisa into ezinhle umkhulekela abafethu. Ake nimshayele ihlombe. Lalelani-ke nginitshele. Uyazi usathi umkhulekelwa ufisa ukuthi kube nomcimbi kalimithi angithi? Sebeyangihlebela-ke lapha ngemuva bathi ngoDisemba uzoba khona. Okusho ukuthi sekuzoba nomcimbi okalimithi ozoba la eNkandla ngoba ulimithi ungaseNkandla futhi uthandwa kakhulu angithi nalapha eNkandla. Ngabe ngenza iphutha uma ngabe singayenzi lento. Ngiyafisa ukuthi uNxamalala ngilibele bafowethu kade la simculele bafowethu bezalo izolo. Sizocula ngithi Happy birthday. Angizwa Happy birthday. Yes, Happy birthday dear Nxamalala. Happy birthday. Una 1 una 20 una 40 hawu kanti unangaki una 60 una 70 akakagugi lo muntu una 80 una 83 una 83 hawu una 83 hawu una 83 hawu una 83 ukhule njalo Nxamalala. Sikufisela ukukhula okuphakade, uqhubeke ulwe nezizwe. Ngicela ke simshayele ihlombe. Manje kade ngimbuka lapha uNxamalala umenyakaza. Eyi, sengibuka iBP mina bafethu. Sengibuka noshukela nje ozovuka bakwethu. Sengibuka angazi bafethu kodwa Nkosi. Khulekela ngane kwethu asibonga kakhulu. Kusemnandi kuzoba early ntombi. Ngicela unoma mangaphonsiswa kaMagwaza. Umfowethu usehambile la. Bayamcela kunosisi lo kaMagwaza umunoma noma unomsa into kanjalo. Ubani? Unomcebo kaMagwaza wakithi bafethe engahambi nabafana baseNkandla. Akahambe nje ekhaya unomcebo. Niyayifuna yini inkosi eyibiliboco? Niyayifuna yini inkosi eyibiliboco? Niyayifuna inkosi emaskandi? uKing Nuba. Awuzocula ingoma ethini? Useyifake into zakhe. Ake nivule ispace la mfethu. Yazi uKing Nuba yazi kane akanqena ukuqhamuka ngetranki la. Uneyimanga. Bafowethu igama lami ke ngu MC umsakazi ongadumile. Ngicela niqhubeke ningifollowe ku TikTok yonke indawo ningifollowe ngiyanithanda bafowethu. Kodwa ke sisajabula ake sibuke musungilimaza amateka amabiza wena. Ake siqhubeke sibuke nangu King Nuba 5 4 3 2 1 Nkosi Bilimoto. uKing Nuba lo. Sanibonani ezweni. Niyaphila. Hayi madoda sesifikile yibo King Nobo Sebili bo Precious bama 80s. Inyamazana bayithe abajikele esini yaphila. Ithi oy webo. Ngiphethe indodana. Unjani wemfano? Yebo. Yebo bo. Yebo. Yebo bo. It's nice to be here. Kumnandi ukubala. Ahlekisa kwendijane wemfano. Sengiyabangena. Awuthi ngihlekisa kwebhova. Hawu baba. Waziwa amasipho. Ushayeka wemfana. Ushaya. Cha baba umile thina sihamba. Waziwa amasimbo. Eyo wethu so ngishayela nje ingoma eyishisayo nenkosi phakathi sibe sesiphuma kanje. So ngishayela ingoma ezimnandi. Nayazi ingoma ethi wathi. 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 Azenzeni akazanga lathi Wathi. Wathi Wathi. Wathi Azenzeni akazanga lathi Wathi. Wathi Oyidedele sishaya nge-gospel manje siyashintsha shintsha nje. Sidedele i-gospel, into uyidedele DJ. Oh. Uba okuphi DJ? Sabe DJ. Sabe. Yo, Jesus is with me. Oh, yo, Jesus is with me. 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 Oh, I love you. Noma ngabe izindlu zodaka Ezodaka. Ngithi noma ngabe izindlu zodaka Ezodaka. Wemntanami kusekhaya lo Kusekhaya lo. Ye kusekhaya lo Kusekhaya lo. Webaba. Noma ngoba izindlu zodaka. Kodwa akusikhona kini. Akusikhona kini la. Ungazicabanga ukuthi kini. Awazi sidedelo sesizohamba nezwe. Shaya umuntu oyi-one sohamba ubani inkosi? Uma uDJ angimbona. We DJ ubani inkosi? Siyaza lapho. O Wasezweni Bani Nkosi kaMaskandi, Bani Nkosi yamaGcokama, Bani Nkosi yamaPinto, Bani Nkosi yamaShongo. Ngithi nani Nkosi efikile, ngithi nani khona phambi kwenu, ngithi nani Nkosi efikile, ngithi nani khona phambi kwenu. Let's one more time. Masibonke yiwe mama, sathule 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 Masibonke yiwe mama, sathule. Oh, no, no.